and above media kama lo hlelo ithi 18 and above okusho ukuthi akekho umuntu obukela lo hlelo ngaphansi kweminyaka ewu18 wonke umuntu obukela lo hlelo uneminyaka ewu18 kuyaphezulu why kumele abe neminyaka ewu18 kuyaphezulu it's because umthetho wa South Africa usivumela ukuthi senze noma yini mangabe sesina 18 kuyaphezulu akukho la esingavimbeka khona mafuna ungena khona ayikho into engesikwazi ukuyikhuluma sesineminyaka ewu18 kuyaphezulu 21 kuyaphezulu kanjalo siyabingelela abafethu namhlanje yebo hamba kahle Aku right. Saba siqale ngale skipeni esibovu ubani ka Umzo wakacela size ngapha ko sistera Ntombo wajaca. Ntombo wajaca bafethu siyabonga kakhulu ngicabanga ukuthi yonke into isahamba kahle nabantu futhi uhlelo basakujabulela yebo nibona kanjani lapha kuma comment ayona noma bekhona nje laba ukuthola umuntu ubona ukuthi bezidlulela nje lo indlela comment ngayo kodwa khona amanye ama comment okubona ukuthi abona ke le iyasikhuthaza ikhombisa ukuthi kunabantu aba serious ngalento esiyenzayo yabo iyakhuthaza ke into njalo uma comment aphusile ayakwazi ukusibooster nathi ubone ukuthi lo muntu lo uyalandela le show into ayilandelayo le yayibona into ephilile eyakhayo ngoba nathi kusuke kuyimbono yethu nothi usuke sisho mongamsani nayo it's not like siyakuphikisa nathi kusuke kuyindlela esicabanga ngayo yebo Nkosi yami yebo yes ngoba mhlambe nizinakale ezaziwayo la siyazisontela omunye umuntu wazimebuka athi izinakale ukhona washo wathi kwathatha izonakala nje ezaziwayo bathatha izonakale ezaziwayo hayi wena siyazisontela abanye bathi hey hayi yabona nina seniyafunana wayini niyathandana yacabanga yabona kanti labantu laba abalapha kwethu sikhulele ndawonye sonke nalabantu laba umzo wangakithi Ntombo wangakithi imina ngwangakubo babili sikhula nje sonke uyabo so ukuthi masikhula ke lokho kuvela izinto ezimathuba sivulelana amathuba lapha nalapha sathi ake sisebenzeni into kanje ungathi wena mawubhurikile lapho ukuthi hey uyabona bafunana asikho la asikho nje lapho ngeke futhi ke so ephuza isiqatha kakhulu akuthandwana emsebenzini ngoba ngifuna sikhulumeni ngenye into esinokuhluka mbijana ukuthola ukuthi mfethu mhlawumbe Ntombo umuntu wakini mhlawumbe udadewenu unobudlelwane nomunye umuntu wesilisa noma mzo umfowenu unobudlelwane neyintombazane ethizeni kodwa labo phathini babantu bakini mhlawumbe njengokuthi indoda kasisi wakho Ntombo mayibuka le ndoda iyangifuna le ndoda inezinto ezenzayo engingaziqondi kahle ekhombisa ukuthi iyangifuna mhlawumbe mzo intombi kamfowenu uyabona ukuthi intombazane kahle kahle iyangifuna ningamisa kanjani entweni kanjani noma umisa kanjani entweni kanjani mawubona ukuthi hayi lo muntu lo khona into off ngayo khona into ngathi lo muntu uyangifuna mhlawumbe ngabe indoda yamngani wakho kungaba indoda kadadewenu kungaba indoda yomuntu nje mhlawumbe wakini omazi but ubona ukuthi lo muntu lo uyangifuna mhlawumbe mzowona intombazane thizeni ubona ukuthi yazi lo uyangikhalela lo hey kona ke phela ngoba sibuye singabi nezinhlanhla ezikanjalo kodwa ke iwumngozi le yanto yovula uhalelo nje umuntu akuhalele asinawo lokuhlanhla yabona iwumngozi le yanto yabona ngoba ungazakhela ingxabano nomfowenu mekumfowenu mokumuntu waseroundini ungazakhela ingxabano naye ngoba abantu besifazana abafani khona ababhalwe ebusweni umkhuba abayenzayo yayibona lonto umbone ukuthi ake lo ukuthi uyayibona lonto ngale gama ekubuye kubizwe ngalo kodwa manje kukhona uzothi wena uyakufuna ngala akufuni indlela naye azidalelwe ngayo nje ukuthi yazi ukhululekele wena uqala uthi uyagadla seyafika kubabazi wakhe yibona umzo njani usethi uthi kumina uyasuka manje ne ibhonkolo lakhe la lizofuna ukuzongiheda manje ngithebona Ntombo ayikazi zikwehlele into kanjani ukuthi mhlambe umjida womnganakho noma umjida womuntu wakini kodwa umuntu onobudlelwane naye kodwa futhi ushela wena manje noma mhlambe noma akusheli kodwa uyabona ukuthi lo konito la ngiyengayibona ekhaya kodwa ize ngishuka amagama abantu ngiyengayibona
kodwa indlela engiyibone ngayo owangakithi obefuna uSibari yabo intombazane kwadla uthi ke shem wabiza umndeni wayikhuluma lento uthi hayi uSibari into ayenza ngiyithanda futhi ngiyahlonipha kakhulu le yansizwa indlela enza ngayo yabo kwaze kwahamba kwangasazwana ke esayidini lethu ukuthi hayi akusazwana ngoba shuthi phela akahloniphi uSibani ngoba uSibari wakho kahle ahle umfweni ayibo lonto so nje angikho uSibari yena owayevule ibhadlaza wayibhadlaza uSibari wathi hayibo nanga uSibari manje engazuthi wenza into engaziqondi kahle ngenhlanhla ke wabiza nje abantu abadala washo hayibo nanga uSibari enza into engasayiqondi kahle yabo so hayi futhi ke lone ogilty kwawo yena nje ongasafuna abantu ahlehle ebantwini nje kumanje ubudlelwana bukho kahle kodwa ke ngiyamhlonipha kakhulu uSibari ngalo kakwenza sihle kakhulu ngoba ngabe kwenzakalani manje awazi into umuntu uzocishelwe nje mhlawumbe noma yihlo umuntu akucimele ihlo kodwa uthi uyabheka akufanele ngabuyenza ungimazela umuntu thizeni noma lento leyayenzayo akufanele ngabuyayenza ngendlela esazelana ngayo indaba zethu hayi into ehlezi zenzeka lezo ngengiqambela amanga kokunye uthola ukuthi ukhona ngisho umuntu wakhe kodwa mfethu indlela enza ngayo yabona manje asangihlalisi kahle manje ngenze nje kokunye uzufile guilty mhlawumbe mina khona into engiyenzile engekho kahle kanti awenza ngalusho ukuthi nje sonakala nje yayibo lonto afuna umcebe kubaba so indlela okugwema lokho mhlawumbe ukuthi usheshe umkhombise nje mfethu lento yenza ngihambisana naye cele khona mhlawumbe kwenzeke mhlawumbe ubone ukuthi hey ugeni hayi khona lento ayifuna mina ya lokho kuke kwenziwe yini osingesikhathi yabona lento uthola umuntu wakho uyaxoxela abantu ukuthi mina umzo unzima kakhulu la yayibona yonto unzima kakhulu umzo uyayishaya indabandaba yayibona yonto so yabona naye lo wani uzokulangazelela lokho ngoba kuyihlazo mhlawumbe intombazane ukuthi igcinishe lela ngiyacabanga ngisho uyabona lonto kodwa naye khona indlela azokwenza ngayo ukuthi nawe ebone ukuthi uyafisa ukuba seduze nawe yini ukuxoxelwa yabo lento ngathi umuntu kufanele ukuthi uve lo mcebe wemuntu nathandana naye ngempela njengayo nje untombo lento ayisho lesitola sishoyo yabo ngoba manje igcineni wena lo muntu awunamqondo wakhe awuzazi inhloso zakhe uyayibona yonto kunzima nje ngempela ukufenswa umuntu osifazane ngoba unemqondo eminingi omunye angakufensa ukugadle kuyena ulale abese yabe se report engekho right ingakanani distance ekumele uyivule mhlawumbe komzala abawubulilo ungefani nobaba i-distance ekumele uyivule mhlawumbe komzala ngaba zihlobo zakho kwesikhathi siyomzala asikhulele endaweni eyodwa abantu bakhulela kwezinye indawo and leyo nto legcina seyenza ukuthi mhlawumbe bese kuhlangana endaweni thizeni gcina sewubona iy'ntombi kodwa umzala bakho mhlawumbe uthola ukuthi nawe mhlawumbe intombi ugcina sewubona ukuthi ngingathole nje lo kodwa gcina uthola ukuthi nihlobele naye yabo hayi ingakanani distance ekumele uyivule mhlawumbe ebantwini abaziyihlobo ngoba ezinye iy'hlobo ziyanokhana uthothi nje kuhlotshelwe yesi futhi kuyaziwa but akuthandana kodwa kuyanokhana khona indlela ekwenzeka ngayo kodwa gcine kulalwela yabo ngibona isimayile hayi isihlobo futhi sahlonishwa afuneki ukuthi kufikwe nje lapho isihlobo nje igazi lami nje ayangidlaleli ngalapho futhi nje nomunye umuntu ngingamkhuthaza ukuthi hayi ngiyabuza ntombo akaze ingozi kwenzeke isihlobo ngabe isihlobo somfana ubona ukuthi isihlobo somsingijikela manje akaze kuze kwenzeke nje empilweni yakho noma mhlawumbe empilweni yomuntu osondelene naye into kanjalo ngizama ukucabanga waphela izinto kanje zenzeka edeno tete hayi ngikhumbuli akhumbuli hayi bo zikhona ihlobo ezinanengane zikhona ezinanengane ihlobo engizazi ukuthi bengisakhohliwa kancane zikhona so kodwa zazizigangela nje zazi iye babezigangela cause vele bayazisola manje ngoba yabona ingane iyasafarisha manje uzothi kephi kini kamzala kama ngamalume ke ekhaya
Amalungu ekhaya. Amalungu ekhaya. Yeah, okusho ukuthi ngamanye amazwi sithini lilonke sithi indaba yehlobo big no. It's a big no isihlobo. It's a big no. Kodwa ke phela manje lento ishaye la ekuthaneni. Yabona imana kwabo. uNkulunkulu wasidala waqeda wahlulwa ukuthi ipaper lifaka umqondo. Iqheya ifaka umqondo. Mhlawumbe abantu besifazane bayakwazi ukuzicontrol. Ipipi nje kayise liyazihloma nje. Akukhethi ukuthi livukaphi. Uyabona? Hayi ipipi liphathwa. Alihloniphi ngasho ukuthi inhloniphi iyaphela epipini meke labona amathanga. Labona isinqa uma wabona isinqa nje walithinta walikhombisa ukuthi kodwa liphethe umuntu phela umuntu onengqondo. Hayi ngeke. Yeah. Ukuthi abanye bazenza ngcono ngemizwa yabo kanti phela bese nesiniphenya amabhluka bonke abantu ngisho obaba abadala baqhenyelela ifebe za ilento izihlobo zabo obaba abadala yezwa izihlobo zabo futhi uyahalela nje ukusihamba nje kodwa ngaze atshene umuntu phela isihlobo sakho nje mfethu imizwa awusibhekeli ngalondlela Ucela ukuthi ngamanye amazwi ufowusho ukuthi kuye kwenzeke kuwena inkunzi iphakama. uphangisa isihlobo uthi ambheka eyiqishile umzali washaya Yazi omunye umuntu la kuma comment oke wathi uthanda ukuba honest kacela. nami Ukuba honest. yeah hey uthi uyabheka slowly lokuza liqoba liyaphakama. liphakame nje ishoba kwesinye isikhathi khona la uthola ukuthi mhlambe ulele nomuntu osifazane yabo vele ufike lo mqondo wesihlobo sakho nje vele uchame manje kuyena isihlobo sakho ya vele ufike nje isithombe sesihlobo sakho manje zinje vele ngathi ulola sona manje zinje vele uqonda kade ungamuzwa lo vele uqonde same time Ungazi usilola isihlobo. ungazi usilola But ngoba unawo lentshisekelo nogqozi. ya unayo lo yonto vele abona ngitshena mina la abantu bayalalana abantu eminyango uyezwa lo nto kuphela leyo kubobuhlobo into yasemhlabeni ezulwini abaziyo ubuhlobo uNkulunkulu wathi asisalelana nesande hayi asho ukuthi ezihlobeni nomo hayi kodwa ngikukhuthaza lo ukuthi makwenzeke Phela Uyabona? ilokhuza ne-tribe nje inelokhuzane yakhona inesiko layo uyabo kodwa-ke umane kwenza lokuyana akwenza ngoba ekuthi indlela yawo leya imnandi kodwa leyana ngoba phela manje yabona imnandi kanjani imnandi leya ndlela ngoba isihlobo sakho ngesinele sikucela imali siyambona umzali ukuthi yabo ekuthiwa yibona yona isihlobo sakho ukuthi ayingane yasisi wangalala nje usisi wakho ayi ngeke uza kwenzeka ke nosisi ngeke uhluke ngani ke kungcono igazi mhlambe lakho ayi ngeke kungcono mhlambe uzoqhelanisa umdala ayi kodwa ngeke futhi isihlobo kahle kahle kufanele akufanele akafanele akufanele yayibo manje uthi isekhaya manje umdala umfowenu loyo umfowenu lo nengane zalo baba omncane hayi ngeke kuronke angiyabo kodwa ke mawukhuluma ngemizwa ngeke kuba fethu mangabe umbona ukuthi ugobe kambi lapha emabhodweni isihlobo ngeke ngavuki imana kwabo ithuke nje yabo ngisho ngathi inhlaka uthi hayibo hey udumazile wavula udunusa kambi kanje ubuye ukhophoza umqondo uyaqedela angithi udadewenu ogobe kanjalo ogobe kambi yeah uyatsheneka phela sister gojwa kanje awumtsheli ngani udumazile phela fanele umthinhlanga abantu sewuqaqana naye umthinhlanga nje lo mkhuzi kuya kule yanto ke ukuthi wena uzitshela ukuthi umuntu uyakufuna noma engakufuni ezenzela into yakhe uyayibona enganaka wena lo unakene naye ngoba yabo manje ngathi uma uthi ukhuza ingane mhlawumbe nibuka iTV nabazali uthe hlala kahle wena bazothi abazali wena uyibhekana ingane uzuthi ingane ihlale kahle nje uyizala uyibhekana wena uyibona yona wena phela uyabona ukuthi kanti uyabona ukuthi lo ufundisela ikusasa wena manje uyabona nawe ukuthi ngiqhumile ngempela la noma efana ngishaya amasayini awunakanga wena uyabona yona ngoba manje abazali sebekhuphula kakhulu umqondo yabo ngifuna ngenye into la weTombong uma ngabe izinsizwa ziza kwena zizoshela ayithi ukuthi insizwa kwena izoshela iyazi ukuthi mhlawumbe uthandana nocela umthandana noqhawe iyakwazi ukulunsizwa le so mayifika le nsizwa la kuwena ifike ingaqinisi kakhulu amagama ukuthi iyakuthanda idile kakhulu noqhawe ukuthi ngoba isilalise phansi into zikaqhawe ziyenzeka into kanjani lapho insizwa izovela ifike ingakhulumi kakhulu ngendaba ukuthi iyakuthanda but ikuvezele ukuthi ize ngokuthi izoshela kodwa idile kakhulu nomuntu
othandana nawe uthola ukuthi iyalapha nje. Ya zenzeka okunye uthothi mfethu ukutshela ukuthi yazi ubani unentombi yakhe serious ngayo ewubani. Lonto ke mfethu ilokhu zifuna vele sivulela amehlo ngoba awazi lo muntu noma uzorabha noma uyakuthanda kodwa futhi indlela sengene ngayo ibheda kakhulu. Ya vele mothothi udiniwe into ayishow uzoyilalela thothi mfethu uza nje nephephe elilona futhi uthi hayibo yazi umzono nomuntu wakhe ngiyazi nje ukuthi kanje ibe siyayenza mhlawumbe umqondo uthothi wakwayibona efonini vele ihlangana uthi hayibo uzogcinayo sokunye ulutheke uthi hayi mhlawumbe uyangibhekisa uyangithanda ngempela kanti yabo iyenzeka into kanjalo abafethu indlela abangena ngazo sometimes bayangena ngabanye uthi hayi yazi ave bheda lo muntu wakho mfethu yazi ngimbone enza ukuthi ngidabukele wena yazi nawe uthi hawu yazi unendaba bandla kuyenzeka yini intombazane mhlawumbe uphila nawo nje ikhulume kabi umuntu wakho ngenhloso yokuthi yona usoqobula iyamfuna? hayi bayakhuluma kabi uthola ukuthi mhlawumbe kokunye mhlawumbe ukutshela into eyiyona kokunye hayike vele kukhona lokho ukuthi uthola ukuthi abangani bethu ababafuna abantu bethu kokunye ungasazi isizathu asifunwa nje kokunye usazi futhi isizathu ngoba mengenzi kahle vele abangani bakho ngeke bamfuna. Yabo hayi vele mengenzi kahle abangani bakho ngeke bamfuna abanye basho umfana obhedayo nje yabo uthothi wena usamthanda ke sozo bacrossa ukuthi bangaboni ukuthi usanaye ngoba phela usuyasaba ukuthi ubuzobaxoxela uthi ave bheda manje mase bekuhleka futhi wethi wena ngilona okwenza ukuthi nokuthi yabo sekuyinkinga ke manje uke mhlambe uye woshela mhlawumbe ugadla ubone ukuthi ngiyahluleka mhlawumbe mase ugadlile bese mhlawumbe ugcina sokusebenzisa amaganyana athize azokwenza ukuthi uhle isithunzi senye insizwa mhlawumbe esuke ihleli kahle lapho kulo ntokazi kuye kufice lokho ukuthi hayi ungamtsheli ngala umaqhumeza ukuthi mhlawumbe umnonge kuyena hayi ngeke ngize ngiyenze mina into nami engeke ngithande yenziwe kumina ku-wrong kakhulu ukuthi uma umbhemi wakwenu wena uyoziveza entombazaneni wena ey'khalo zakho uyozifaka lapha so uma usukhuluma ngami entombazaneni ukungithathisa kancane lokho akuhlukile nokuthi ufike nje uvule waqhamuka mhlawumbe sezixabanele esayidini noma singaxabananga ngizimele nentombi yami ngihlisa isithunzi wangishaya kungihlisa isithunzi sokuzethemba lokho yabo kuze ngazotshela intombi yami ukuthi nginjani uyisho zonke izici nekade ingasinakanga wena ufike uyisisho kumina wena kufuna ukuzuza na intombazane iyaba wrong ukuthi ekugcineni ithatha izinto ezitshenwa omunye umuntu ngoba banalento osisa bayenzayo ukuthi wenza ile nto yakho ukuthi vele uthandana nosibanibani kadulele nosibanibani ngale lalanga ubalo ukutshena loyo nto uzomenzani phela nabanye abantu bayangidinga la ngaphandle yabo manje wena ke uzohleza unalo mqondo ngoba vele naye lo muntu unayo intombi yakhe ngithi njengoba ezoshela wena unayo intombi yakhe nami la sihlukaniswa yini nawe sihlukaniswa ukuthi mina ngisolwa kwenye intombazana otshena omunye umuntu naye unentombi yakhe shuthi wena noma wala mina uya kuyena kefana nozoshintsha ophaqaqo kophaqo uyabona kefana nothi ugumula abanye ophaqaqo kwabanye futhi wanaye lo wana uneyinkinga zakhe uyabona leyo nto wena shuthi mina engingakusho nje kufuna ukuthi masabantu siphume ezindabeni zethu nabanye abantu njengoba kuthiwa uthando lona womuntu wesithathu eyiphi right yokuphila la ebudlelwaneni manibuka uma ngabe mhlawumbe uphathini wakhe konile noma ejwayele ukukona ukuthi uphume kuyena noma uhlala ubekezele because nomunye vele uzofika wona eyiphi indlela nike niyibona right more especially nina amantombazana mina sengengisho nangaphambilini mina umuntu angimyeki ngisamthanda noma ngangona kanjani mangisakuthanda ngizobezela kodwa la ngikuyeka khona mfana angisabuyeli emva ngisahlehli ngoba ngizobe sengidelile inhliziyo yami ngisho ngangenzani nje mangingakadeli kodwa la ngidela khona ngisabuyeli emuva mfana hamba impela
wena wenza njani nkabe yami uyahlala ubekezelela intombazane yenza izinto obona ukuthi awuhambisani nazo ngoba mhlawumbe usayithanda noma mhlawumbe injini ayibhabhazi kuyona mhlawumbe sohlaliswe ukuthi isitofu weqa ku-6 ya yabona noma ikephi umuntu emnikeza ichance ngoba akekho umuntu osimomtshela nathi angizwa uthi ngiyezwa mnikeke leso sikhathi ungamxini futhi ungamnaki nje kakhulu umbone usayenza yini lento yakhe yabo phinde umnikeze second chance khona uzosho kahle ukuthi ngikhathele okay yabo ake sibonele nje na ucele uyangena endlini uyafica intombi yakho kunenkunzi iqhoqhobele lapha phezulu iyahlehla yaphambili Shuthi yamuhla nje yeah yakayenzeka nje lonto wamqolela namanje futhi sangibasela lonto yakayenzeka wamqolela naqhubeka ngamxolela ngaze ngimbone awuzange uphinde umbone emva kwaloko nje aphindanga ngambona empilweni kuyena ke umphathi ihlelo ocabanga uyena wayephethe uhlelo wasixoxela futhi uyena wayephethe uhlelo liza kanje isingili yazo liza kanje isingili ngiyeza ukuthi yezinikele wayezinikele mfowethu lapho mina ngazi ukuthi ngingedwa kuyena amanga ke siwatshona amantombazana yabona kufana nalento ukuthi abantu besilisa bagcina benza amaphutha abantu besifazana kungehla ukulinyazwa kwabantu besifazana mase abantu besifazana bahlukane namanga babe nendlela yokuthi indoda iyahlonishwa amanga mana ke wecela ngifuna bese siqaleni nje siyikhulumeni le yamanga abajana namanga le ndlela nene vele mhlawumbe ngifuna ukuzisayidile intombi maniqamba ngifuna uqambelani mina ntombi angeke lento esiucela yikho abafana banamanga mfethu namantombazana namanga amanye athi ngiphuphungelwe isisi funa ngiyogezwa nikezwe amantombazana namanga yazi abanye besifazane ukutshela umuntu ukuthi akazizwa kahle ngathi useyinsukwini yabo akayi ezinsukwini akazizwa nje kahle akazi kanjani uzoneleke manje nawe unalethembe ukuthi fun to meet yabo kani umuntu akamithi khambe athi hayi uvele nje ngathi ngigeza ngabona ukuvana udokotela wathi asihlele endaweni yaso uyabona lezo zinto lezo story lezo so ufuna phela sikhukhumala phela isisu asikhukhumali manje uyabuza kuthiwa sasachitheka kanti wathi udokotela asihlele endaweni yaso hayi bandla sengikhiphe imalini mina lapha ngifuna ukuza ntombi kukhona amanga akaqada amantombazane nje wabona ukuthi akanasidingo njengamanga ukuthi ngisesikhathini umuntu azafake nephedi nkosi yami yabo umuntu avela itori nge-serious azafake nephedi akekho kodwa esikhathini but ufakele iphedi amanga kanjalo sothi mhlawumbe umuntu asusendaweni yokuthi ebengekho lapho kulowo ndawo ebekwenye indawo asikho nalesidingo sokwaqamba la manga nje just yabo kuloko ukuthi sesikhathini mhlawumbe mfethu bowuza ukuthi hayi ngathi unesilumo uzoya uyalifaka phela iphedi lapho uthi hayi ngilindele ukuthi awukhosilumo akho lutho uvela thatha lashungeko nje kwaziwa kuwena ngathi walethe isandla izwe yabo uthi ngeba period ngempela manje lapho nawe ufuna ukuyibona leyo nto uzwa nje yabo uzwe ngathi uzoya ngiyacabanga futhi uyingozi ke lo faka lo phedi ke elingena lutho isikhaleni ngoba la emlonyeni alipheli igama lemali yazi nje ukuluka mina hayi yazi njena ya mna kanjani umuntu imali iyasetshenziswa mna kanjani umuntu imali engasebenzanga ngicela mawenzeka mfethu mhlawumbe uqinile phakathi nokumphi noma 1000 umuntu wakho umama 1000 hey hayibo futhi singahlukane namalini hayibo hayi ngeke hello cha ngcono sihlala stockfela selobolo ke ngam-understand umuntu osifazana ongangibekisa imali kanjalo abathatha lo 500 sokuphonsa kwi-account abeke athi ngoDisemba nayi imali unayo hamba uyisa lapha ekhaya uyobe uqedele hayi umuntu uzothatha imali yami ayifake ephaketheni ayoyidla nje ayokwenza ikhanda buyagibela yokumnakwethu mina ngenze iplan yebo leyo nto into engena sense abantu besifazane mina angifuni uqamba manga
ibona abaziphonsa ebantwini besilisa wrong agcina umuntu ethi "Twaveshaya umbona ngani uthi uyashaya wena unamaphutha." Uyazi khona manje ngicabanga ukuthi kumele sheshe swalomsendi. Nawe uyaqala ukuhlangana nomuntu anazana. Ngiyaqala ukuhlangana nomuntu ngiyaqala nje kwakhuluma naye. Waqabela namanga ukuthi unamuntu naye. Hayi phela inhlambuluko iyafuneka. Mina ngaze ngikusho lo ukuthi angekho umuntu engithandana naye. Ngeke ukuthi ngathi ngimdala ngingaka nje anginamuntu. Angisakhulumi nawe nje exactly but sengikhuluma nje ngabafana ukuthi namantombi namantombazana. Hayi mina nginamuntu noma nje hayi complicated. Lawo manga njengena sidingo. Cha, uthi phela vele unaye kodwa soyibiza ngento. Moyibheka wena ngokwakho hayi. Futhi athi uthando liyaphela kuyona into engunaphakade. Exactly. Ile nto engiyibuka wona ukuthi the more amangeba amaningi vele lo ndayikho. Yabo mawuzokwazi ukungitshela ukuthi awunayo umuntu. Ungitshela ukuthi awuna ngani unayo. Hayi Indala futhi nale ngalo ifikayo. Mawayibuza lento mzoyo ukuthi unayo yini ingane. Engathi ungayibuza ukuthi unayo ingane athi ngakaphenduli ukuthi emhlabeni nasezulwini ngoba ida yashona noma ikhona. Yabo so emhlabeni ikhona ezulwini ikhona. Ivela ivume le yathi ayaphuphume enye. Yabo nje lapho osophelelwe umdlandla nawo. Omunye esothi zu4 athi yodwa. Yabo khona enye into futhi singayinaki. Uthanda uthi umdaphi ingane lesikhathi samanje abantu abasizwe. Awubaza abantwana? Amantombazana namanga kakhulu. Amantombazana namanga kakhulu. Uzuyihleke ngibothi lo cathi ngingane lo. Avela gulela uma wakhe nje siphuphu kade sithembisile ukubonana naye ntambama. Seyafika kumina uyazi uma ave ngaphilanga nje. Manje ngiyashoda inkinga yabo indaba yeclinic noma yabo utshela izitori nje ubothi nangu manje ke kuthiwa nkosami ugula ngempela ngiyasathemba ucela yebo lo nto manje wena hlezi nje le mali igama alipheli ucela imali ngoba iyona into imali iyona endaweni eziningi kakhulu yabo cause umuntu ngeke kwazi ukuthi uyaspana ungazi umphe ngisho 100 rand aqhubeke nawe khohle uyakwazi ukuthi uyaspana ustinge ngeke uzumlobole futhi cela usibaleke isihloko esikhuluma ngazo ile mali inkinga wena ubani ucelela imali cela wona umoya wakho hayi bayayicela labo imali ngamanga nayo into wrong ngamanga ukhona ngicela mhlawumbe umuntu wake wathi mzo ngibona ngathi khona la oshoda khona lapha nalapha awubambe naye mandlana babawo awulutho bandla yabona ke lapho ke hayi bandla ibhadi ngaflatheleka nje into ezinjalo mina akekho nje umuntu osifazana ongathi ubambe kanje hayi kodwa la kumina iyafuneka ukhona cela umuphi engicela hayi bakhona kodwa umoya ubuyathi hayi right khona ke bandla wangichaza ke lo wana ngezwe ngikhululeka ngathi uthi lo phinde ngimphakamele ngemali ngoba uyayibonga uyabona bathi ayayikhululeka yabo nje hayi mina mase kuyiwa ngalapho ngempela kwezezimali hayi ngamane ungiyeke mina ngifuna ukucelwa mali mina yabo linda mina ngoba ngakushela ungilinde ngikwenze lokusuka ethandweni njengoba kwafika uthando awulincengi mina ngilincenga uthando mina liyazifikela yalincenga yizo lonto akekho umuntu ongathi uncenga uthando kufanele ntathi umuntu usazocabanga cabangani ngoba yayizo into engikhuluma umdala uyiqali yabo ufuna mhlawumbe cela sokubamba isimilo yebo cha amanga lawo ungasho usoyiqamba amanga uyazi into azoyisho kumina usho ngaloso sikhathi indlela nje yokuthi futhi itoli loke phela ubuya ukhombisa ukuthi fuzo lokhulu babo fuzo lokhulu babo kuthiwa ngisazoyicabanga lono hayi kahleda usuke usafuna ukubona userious kangakanani neleqambela amanga akathi akacabangi yabezwa lo manga lawo ngicabanga awuthi nje wena ukwazi ucabange lutho ngami kusuka izolo sigcinana ngoba manje futhi nawe manje ngeke uyisebenzise inkani ngoba phela uncengi hayi kodwa futhi phela mengakucabanganga ubosheshe ushiye ngeke ngikucabanga uzobuye wena futhi athatha homework mina ngangayenza esikoleni indaba ukuthi kuzonele baba lo ngene ngibuyela kuwena uthe uyocabanga mina ngiyozwa ngako uzole ndaweni ubuye nemicabango yakho nje leyo ngitshena ngikusukela manje manje ngizone pheshimane mina ucabanga wagcina hayi woyi
abantu besifazane bathi bazocabanga vele indlela abayisebenzisayo. Indlela osukwenzela umuntu uthi umbone umuntu umthanda ukhathala kangana. ubani ongazi ukuthi Uzobuya phela mongabe yabo mina into serious. engayifuni mina ngempela kayisa amanga mina mfethu angiwafuna ukwaqanjelwa angcono wami amanga yabo leyo nto mina ngoba khona leyo engifuna ukuthi ngikuzuze Kodwa yazicele before ufike la. yeah Sikhulumile ngokuthi abantu besifazane banamanga. Bazaka sikhuluma ngokuthi abantu besifazane banamanga. ya nathi sina abafana sinawo amanga kodwa amanga isashesha siveza Asiyazi futhi. ya ashesha siveza wethu Amanga serious. akwazi ukuthi ungathi uno 15 rand ku account unele uthembisana nomema umendo ukuthi hayi uzomlobola kodwa kwe account ubhala ngo 15 umama uyazi amanga simple thina abafana sashesha ukubambeka amangethu Omunye kumfana uthothi ngempela yabo ngabe mhlawumbe umuntu eyicelile imali uyavuma futhi asizokwenzela. Uthi suthi hayi asa-bluetic nje ayibukela. Akanqaba kavume bluetic. amantombazane amangawa ayakwazi ukuthi ahlale kuze kube ingona phakathi icela ukuthi niyahlukana kanti wayiqambelile amanga lapha mithi Kodwa wathi ngicela abantu besilisa manje. hayi abantu besilisa banawo amanga wabo amanga futhi ashesha abambeke yena le Khona nangabambe. Ngabethe umuntu Wabona ngesinye isikhathi sekonakele. abize intombi ngomkakhe athi mama. Ya, Mama. ya nasefonini usevengo Sifike sevengo sifike uthembeke Sifike nathi bafo uhamba nentombi yakho sesiyitshela ukuthi hayi nosazi wena thini. Kuthiwa nayi mama. Into yakho uyitshela ufuthane manje amantombazane ngezisebenzi. Thina sifuna wena lapha. lapho sokungazicabangeli Ngisho nosisi bakho Sokungazicabangeli. Skoni my angel. Sazi wena thina sikhona. Sazi wena my love. bangenaphi bona labo skoni baze bamemeze umeme wami bathi Cha wena obakhombisile. Angithi lento ayisho ukuthi ngendlela abafana banamanga angazisa ngisho kini uthola ukuthi uyazi umuntu wakho oqondile. Kodwa mawuqhamuke wona kuthiwa awunanga yabona kahle kahle othandweni akufanele uthandane nomuntu waseduzane okweduzane nawe Why? ufuna uthatha umuntu nje mfethu mhlawumbe waleko obhizane ngalekane yabo uthandane naye kophume uyoshela khona yabo ngoba manje yabona uzomthuka lo muntu lo wala sekutshena izinto obudebuduze nawe wazana nabantu bangakini into mazana thola wawishele yangakini yangakuqomi wagcina yona so useyizwe ukuthi uthandana naleya kwana ke iyaxoxa naye isiyokurabhela yona futhi manje kule ntombazana uthi uthandana nosibani enjena ushame sengiyabona nje khona uyaqabuza nje yabo nje lonke leyo nto vele yabheka naye lo ngona ngempela yazi nje ngathi ngadideka ngizokona lo muntu naye ongazange afuna ukungiqoma mina yibo lona kanti manje ukungcono lo noma ngabe kufika isinqumo sokuthi athole nomuntu hayi ngaloso sikhathi sokudina owale bhizana umbuzo wofunda naye mazelapho lo yabo akazi umuntu ngasekhaya ngithi ku right ukuthandwa kamama ngoba umefika ngasekhaya akekho umuntu amaziyo yabo lolo thando liyadonsa uba nanesithunzi umuntu osifazane lapho yabo vele lube mnandi kakhulu umuntu oseduze ngazi noma uthi umbona njalo kodwa futhi liyalimaza sothi mfethu soqegelwa sothi manje kuqhamuka nomuntu wakhe adlule naye akuhlineleni lapho ngathi akakwazi bane manje lokuzenzile masehambile bekuba lo ngcebo bengayoni yazi le ntombazana ngazi bezonzana ya kwakuma unganyami uma wengane yami lo hayi noma thayi le ntombazana bengihambela nje ngiyazi nami uthi bezonzana hawu Bafethu, no, this is 18 and above media. Igama lohlelo it's 18 and above. Sikhulumela nje akhonde thini. Siyazixoxa la ukubonisana ngezinto engicabanga ukuthi wonke umuntu uyafisa ukuthi ethole ulwazi ngazo. More especially izinto ezithinta emjolo, izinto ezithinta ubudlelwane, sihambe sibhekane nazo. Qinisekisa ukuthi ungafaza ulike, qinisekisa futhi ukuthi ungafaza usubscribe. Ayiphinde futhi ngigcizelele ngalapho ngaphesheya. Siyacela ukuthi nisherele kubangani benu nibangafazo like no subscribe siyabonga kakhulu ngesupport. Ya sibonge nje kakhulu. Kodwa nakhona kuma comment. Usubscribe, ulike, na i-comment. Iyenza into ezoba nesense kuthina yabona. Ngoba sizibuki thina. Yabo asizimameli thina siyantwera nje basitwera nje kanje phela. I-comment yakho nayo iyasakha.
khona isakha khona nayo into engikhuthaza kakhulu mina ngoba ukubona ukuthi shothi baningi abantu bayayibuka le show yethu kodwa manje kugcineni nathi sifuna sibuyele kuma comment angithi uyibona leyo nto amaphutha ethu siphoxeke kulabo abadlula ngendlela kumuntu avela khuluma umuntu ayithandayo abese eyadlula lo akakheki indawo uvele yabona nje wash out slowly siyabonga kakhulu andiphinde futhi nibukele nangesonto elizayo wash out